Bazali nangu lo umntwana lona newentombazana bafikile amarazo izolo bafuna amantombazana ayi2 ba disguise as ama friends emakhayeni walamantombazana ayi2. So abantwana bayasaba manje ukuhamba endleleni because of amarazo ase Davidton, bathi abanye babuya eThwathwa, abanye babuya angazi kuphi. So we're trying to locate amarazo nebhoza yabo. Abantwana babhala ama-exam manje. These kids are afraid to go to school bafethu. Ngiyacela ukuthi amarazo they must stand still laba khona. If bayayiviva bafethu sikhona siwumphakathi siyongena phezukwabo. So marazo ndini yekelani labantwana nina. Yekelani labantwana nibe yigora ninodwa niyangizwa nina marazo ndini. So bantwana bami nithi ubani beze kuye ekuqala. Uwe ungabiza amagama ne. Uwe ntombazana baqale ekhaya bani? Baqale ekhaya mina bengakabuyi. Baqale kulo bekafuna ukushaywa. Wena umngani kalo abamshayile. Mina sengifela ukuthi obvious ngumngani wakhe. Bayazi ukuthi mabazomshaya nami ngizomlwela bathi bazosilanda sisishuni. So bangena kini bafuna wena bathi bawo bani? Bathi bona babangani bami igama labo uThando bafuna mina. Wena Thando wena uhamba namarazo. So azange bakuthole. Abangitholanga. Mina sengilandwa uye sebabuko landa yena bengicela ukuhlike eTexas. Ulandwa ulo abamshayile. Wena sisi lo abakushayile like kwenzakalani, what's going on, lento le isuka kanjani, nabafika wena kini uthi bafike kanjani? Bafike kuqala ekhaya mina ngingakabuyi, then bahamba bazomala ekoneni, then mangene ekhaya wafika abanje abangani bami bangitshela ukuthi bakhona phela mina ngiyaphuma kahle ngishitshela ukuthi like bayadlala because angazi next angenzanga next. So mabafika kini bathi babo bani bona? Whoever fikile uthe ubani? Azange basho next base baqala uAngel bese baphuma. Yo. So mabaphuma wena uphuma uthola kuyingeke, mawuphuma uthola kuyigenge ngaphandle. Bayenzani? Base bafuna umngani wami basicela ngibakhaphe eyibo because abakwazi eyibo. Bafika kuwe. Wena bafike kuwe bathi bafuna uAngel. Nabafika kuAngel bathi bafuna lo. So bantrika kanjalo. As if bayanazi no2 banganazi. And then mabakuthatha bakusaka umngani wakho vele kwenzakalani? Saphuma si2 sama lapha ekoneni ke mina bangibuza bathi ayikho into wrong oyenzile ngisingenzeni ayikho into wrong bathi ngithi mina yini ngilwela umfana uthi yeah abakhuluma ukuthi beze ngani bese ke bashaya uAngel sifanayile saphuma. Yazini ne I don't care ukuthi kulwela umfana or kulwela intombazana or kulwela impukane niyangizwa nina. I-violence asifuni enesingeke siyimele. Akusi country yenu leni nanibusi nina marazo. Anibusi. Must stop the violence. Niyayeka lento yenu nina. So bakushaya nabakushaya bayingaki? More than like more than 20 so kuqale yini namantombazana abafana qala amantombazana shaya ngapha ukuthi wami kangivikela kangena nabafana bakushaya labafana lamarazo bakukhahlela lamarazo umphakathi ukuphi babukela bobarake abakhuluma kancane kuze kwayophuka baba lo wasekhawashi nomunde sebamkhaphe kibo bayomshayela yo bayicela la ekhoneni sithi siyambalekisa nabo bayasilandela. Mara guys like guys nabona inkinga esibhekene nayo bafethu ngicela nikuze asikuze nabantwana bethu bayeke i-gang violence. We will not accept this shit shame. Silinda amaphoyisa la sikhona.